Siyabingelela, obingelela baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile. Nina eniku Facebook njengamanje ngizocela ningene epagini esilibiza ngokuthi ubunyanga basendulo ku YouTube channel. Nizokwazi ukubona yonke lento esiyenzayo live. This is baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile, umfana omuhle njengekhehlelo mlona umzukulu kaMancingisi. Bantu bakithi ake sikhulume lento. Ngine topic namhlanje ethi body piercing, ukubhotshozwa komzimba. Angingene lento le. Body piercing, there's nothing much I can say about it, but there's a lot I need to enlighten kubantu. Asikhulumi ngokufaka kwamacici kuphela, asikhulumi ngokufaka kwezinto kuphela emzimbeni womuntu. Even lento iqala ngisho engubeni zakho ozigqokile. Ingubo zakho ozigqokile lezi ezidabukile, that alone angiphinde futhi ukufaka izingubo ezidabukile, ama vest adabukile, ama underwear adabukile, anything edabukile, that alone it invite imema umoya wenhlupheko, but it invite the spirit of poverty, so called a mammon demon. Mammon demon. How you spell mammon demon? It's MAMMON. It's a mammon demon. Idemoni elivala imali kumuntu because lisuke linempawu elizibonayo kumuntu uthi lo muntu lona sengingakwazi ukusebenza ngaye. Number 1, ufaka ingubo ezidabukile. Le ingubo ezidabukile ziyisign noma ziwuphawu lokuthi useyangidinga empilweni yakhe, sengahlathi mengihleli kuyena angangilwisi. You understand? Lo muntu lona omunye ukubhoboza umzimba wakhe. Number 1, asikhulume ngokubhotshozwa kwecici la ekhaleni. Labantu ababhoboze icici ekhaleni isikhathi esiningi bahlushwa ubuhlungu besinya noma beqolo. And then ukuzala kubona isikhathi esiningi baba impaired. Mase baba impaired ababi nenzalo kahle hle, abayimagcine bevaleke unomphelo ekuzaleni. Ngalo ndlela nabantu ke futhi abasoke bebhobozo indlebe bangafaka uhlobo lecici oluvalayo. Khona la linye ibandla engilibize la abababhoboza kodwa into abayenzayo mase bebhobozile bafaka ugodo la emadlebeni, ugodo oluzovala ukuthi njengoba ebhobozile nje ebhoboza umzimba kungewona wakhe kaJehova sekufuza ukuthi ke manje alivale lenxeba lilalenzile. Ngalo ndlela alikho idemon ezoba attracted ngoba kumele uthola umzimba wakhe even that ubhobokele but field kuvaliwe la kubhojoza khona. Ngisho asiyibukeke lento lena, lento esizenzayo ngoba ngibuyele futhi kule yokubhotshozwa komzimba ihambisana ne-tattooing emzimbeni, ihambisana nani nokubhalwa komzimba izinto esingazazi amakhodi akhona. I-tattoo ne-tattoo esemzimbeni wakho isho okuthize kwa spirit. I-tattoo yembali kuya nokuthi imbali ibovu o imbali yakhona injani, but if ibovu kwa spirit isho okuthize. Le nyoka oyibona abayibebhale as a dragon ayisho wena lento icabanga, but ekwa spirit isho okuthize wena you are not supposed to know it. When ubona as a beautiful dragon or a woman or anything that would designed in your body, and even waves amagagas lawayana asho okuthize kwa spirit. Lezi zinto lezi ngifuna ukuyichaza ikakhulukazi nje abantu asuke bedwebe into ekwasama waves emzimbeni wami isuke representa uGod Lavathian. God Lavathian elinye lamademoni asemanzini aranka number 2 ngoba kunekhona ke esuke linamandla kakhulu ngaphezulu kwaleli esilibiza ngokuthi uLavathian. But uLavathian abantu asuke be represent most of the time bathanda ukubhala imbalo eba nama waves emzimbeni wami. Those are Lavathian spirits asuke eba dominate kakhulu. Ahlukene kamathotozi ngashona la mathotozi ayachaza. Kodwa ngenzela ukuthi ukwazi ukuthi sisaqala nje waqala kwa nama waves usuke representa idemon esilibiza uLavathian. Wabhala imbali kunelinye ngeke ngikwazi ukulisho ngoba abantu bazisuka balithanda ahlukeneke. Thereafter umukhonze ukudweba into efemale like emzimbeni wakho usuke representa goddess Lilith. Any design emzimbeni wakho as long if inomfanekiso womuntu wesifazane isuke irepresenta a goddess, so called goddess Lilith. And then abanye bathanda ukubhala into ezingama crown, yabona into enobukhosi lapha lonke lonto esuke inobukhosi, into esuke nje
itshengisa umuntu onamandla, umuntu oyidlakela, anything that is like that isuke irepresenta uNkulunkulu onamakhanda awu2. There is one God. Ngaphambili unobuso, ngemuva unobuso futhi. La uNkulunkulu nana ukudaleka kwakhe kuhlukile kunokudaleka kwabanye abantu. Akazalwa ngomfazi nendoda. He was spiritually delivered. Not ukuthi kwahlangana umuntu wesifazane nowendoda ngoba lento eyenzeka kuJesu Kristu yayingaqali in the realm of demonology, into ekade yaqala yenziwa vese lento ukuthi abantu bakhulelwe bengazi balale namuntu. Even nangomuthi futhi kuyenziwa ukuthi umuntu akhulelwe engalalanga namuntu. Umuntu umuzwa wakhe nje umuthi no, number 1 ufaka umkhondweni, number 2 uzofaka amasimba noma amafutha impisi, number 3 uzofaka amafutha embulu, bese uzofana le mithi ewu2 weqisa umuntu wesifazane uzokhulela after 6 months isisu sochitheka, kodwa kusala usuke ekhuleliwe bese pretend as if ucommit i-abortion. Engisho ukuthi lela demonic silibiza ukuthi uGordianus. Gordianus unamakhanda awu2. Ngena ku-Google ucheck iGordianus. Gordianus is Janus. Janus, Gordianus. uNkulunkulu ke lona simbizi uJanuary. Ingako ene-praise worship enkulu kakhulu ngosuku lakhe. And then mengenwa kuleso sikhathi saGordianus kuba nebhizi enkulu ukucelebrate ukuthi sizongena emkhathini wenkosi enkulu ekuthiwa uGordianus with a small g at all times. Lana ke bengiveza nje lezi zinto ukuthi yizo zonke izinto lezi, even keeping off your old medication ekhaya. Njengoba sinomuntu ogula ekhaya, sinayo yonke into ekhona, lo bephethwe iTB, lo uphethwe iBP, njengoba nimhambisa kudokotela thatha namaphilisi amayeni walahle ngoba uyolanda prescription entsha le ndala ihlaleleni. Yizo zonke izinto lezi ekhaya ezinvite ipoverty. Ngoba thina singalwisana nepoverty kodwa so kunezinto verse that we are using but that still attracts poverty within our family or within our territory. Yeah, lento zolethi ngizisho ngamabomsho. Okunye nokugcina futhi engifuna ukusho nje ngiphume kulento le ngoba abantu sebeyazi ukuthi yini bahluphekisa and surely baya celebrate. As inyanga I just turned 50 something. I was celebrated my birthday, but now I said to myself I'm not going to reach 60 years. Ingekho into engiyenzile that people they can touch it as a tangible, something that does not expire, something that does not get finished. I am writing a dictionary, a herbal medicinal dictionary. Lana sihlaziya imithi ngobunjalo bayo. Imithi emedicinal ne-non medicinal like ucadolo, we need to know nje abantu bedla ucadolo onani, upopo onani, amagwava anani. Yonke into umgano onani, we need to break down all that. Amajikjola nani, impande zakhona zenzani, we need to break down all that. Umyezane wenzani, yonke into we need to tell people abantu abafikayo eminyangeni, abafikayo ema-varsity benza office yesikhenye kwa natural medicine, bazi ukuthi if befuna i-chemistry, chemical constituency yale plant le abasuke beyihlaziya ngaleso sikhathi bazothi yini. You understand? Mebefuna ungena ku-allium sativa so called garlic bazobreaka kanjani, mebefuna ungena zingipa officinal office called ujinja bazongena kanjani, bazothola kanjani. And sine dictionary ke engiyibhalayo, ngiyibhalela ke la ukuthi ngazi ukuthi at least abantu abeza kuthina, abantu abakhulayo beza kuthina njengenyanga bezothatha umsebenzi omnyanga, bazi ukuthi there is something abazorefer kuyona kuyo yonke into abayenzayo. This is Babu Dr. Babu Sibojalo mfana uMdletshe Khehle Mzulu amancengisi. Yeah, bakithi noma ngathiwa ngifuna ukuvala noma ngafuna ukuvala, it will be very very important ukukhuluma ngezinto ezi-unethical. We as izinyanga kunezinto ezi-unethical but sizibonisa ngathi mase kufuna sizitolerate. Akukwazi ukuthi le ngane ingaqeda esikoleni iyo e-varsity zingabi khona imali zokuyilekelela ukuqeda e-varsity, ibuye izohlala ekhaya isibuye eGoli. Imubuye eGoli sesiyibona kuma social media iyasho ukuthi yakamhlaba yalingana yona, ngizalwa inyanga uma uyisa ngoba siyakubonga lokuhle futhi lokho. But into efike ihluphe uma esezogxumeka isigodlo egcekeni, ubaba la ekhaya uyinyanga uyaziwa unesigodlo, umfana la ekhaya ubuye eGoli, ubuye eThekwini, ubuye eCape Town, naye sesimbona ama social media ephethe izigubhu useyalapha naye usezofaka isigodlo egcekeni. Asinazo izigodlo enjalo, azikho izigodlo eziba u2 egcekeni. Isigodlo mesikhona egcekeni kusuke kunamadoda amadala lapha asuke ehlala
amakhehla nezakwazi ahlala kulesa sigodlo. Uma sekubuya ingane nayo izovula isigodlo, ihlalise obani laphayana. Awuboni ngani la ekhaya ukuthi kusetshenzwe imali. Wena uma usuka njengamanje uya kamaphumulo uya enyangeni, awuzufikela kumfana wakhona. Uma ufikile kumfana wakhona ufuna kuthatha akuse sigodlweni esikhulu sikamkhulu. Kube umkhulu athi mthatha umfakile sesigodlo sakho umsebenzele khona. I-authority ufuna iphume lapha. Akukwazi ukuthi ufikele enganeni ekhona umkhulu. And ayikho into engenziwa ingane umkhulu angayazi. Yebo. Lo mfana ubemuhle ukuthi uyayithanda imithi, afike ekhaya azoqhubeka nokusiza ubaba wakhe ngayo yonke indlela ngokulapha. Lokho siyakujabulela lokho futhi kuyasithokozisa sinabantwana abasakhuthele ethi balekelele emakhaya ukuthi khona into eyenzekayo. But not ukuthi sesizoba nomuntu ekhaya umfana othi uzoba nesigodlo. Ngiphume futhi lapho. Njengoba sizaleke kanjena, indlela esizaleke ngayo. Listen to me carefully. Asikwazi ukuthi mfowethu usuba wena inyanga legcikini. Listen, ungabi emotional mengikhuluma lento. Ngifuna ukuthi uyazi ubhuti wakho akakwazi kuleli gceke ukufaka isigodlo. Uma eseyithathe isinqumo sokuba inyanga akahambe ayofuna indawo ukusebenzela, afika abe ku iWendy House, abe ku round, asebenze kulo round, aphinda akhe ezinye izindlu. Kwazi ukuthi lapha nesemakhosini ila asebenzela khona. Why babudokotela ungamfuni ubhuti ukuthi abe segcikini? Lela dlozi lela libiza lapha yana emakhosini. Ile dlozi nani enilibizayo? Lento ayenza laphana ifinance nokuphehla amanzi amnyama ngoba yena uqongelela idlozi lonke lasegcikeni ulibizele endlini eyodwa. Ukuthi kuko konke okwenziwe yilaba manje akusabaleka into esibalekile. Engisho ukuthi iboneni into enza ukuthi iscore ngasekhaya. Umfowenu mase sithatha isinqumo sinjalo sokuthi usezofaka isigodlo. Leyo nto iyafana nokuthi uthakathane nabo umndeni. Ngoba ngesikhathi eshisa impepho lapha obani laba babiza lapha yana. Ngesikhathi niba nomsebenzi la ekhaya kunomsebenzi ozoba khona ukala ngolesihlanu kuhlatshwe imbuzi kumgqibelo kweswe inkomo ngesonto kuyadliwa. Yena labantu abeze kuyena bafikela lapha esigodlweni lesakhe badlula la beqithebe badlula balapha esigodlweni. Uyobiza lephi idlozi umeshisa lempepho eqala isebenza. Ubiza lona ledlozi lenisebenza ngalo la. Asikwazi ukusebenza kanjalo. Siyafisa ukusebenza but iqiniso ufuna likhulunywe. Akabe nendawo la sebenzela khona. Lezi asingabe sathi mhlambe silwa nabantu ngendlela thize. This is babu dokotela babu sesibojabula ufana umhleja khehla lomlungu. Nginabantu engifuna ukuthi ngeke ngibaphakamise. Ngingabathwalisi. Ngibanikeza amadoda amadala ushintsha somama uvala umukhuluma kwenzeke. Abantu abagolozela izintaba zenhlopheko. Ngifuna ukuthi la madoda lawa mengizokukhandela wona. Sike sikukhandele wona mase uthathe ukhamba, sithathe ihlamvu lomnyezana, silifake phakathi. Mase siyagcaba la emzimbeni, sithathe igazi lakho silifake phakathi, sihambe lento soyifaka emfuleni insuku ezintathu. Mase sikubuyisela naso sikhuluma kakhulu. Lana suke sekulandela abantu ozohlala nabo. Mekuvuka lana la madoda suke ishumi njalo kodwa kuvuka indoda eyodwa. Ikhulume nawe isho ukuthi si plural no singular sifuna into ukuthi most of the time basuke besebekhathela utshwala baphuzisa bona. Sebethi manje bafuna umqombothi, bafuna iBlack Label, bafuna iStout. Uyibona abashoyo ukuthi manje bakhathele lokutshwala. Noma la kuthina khona abangayiphuzi lokutshwala ufasa sicela usithengele utshwala obukuthi. Amadoda ke lawo engwanikeza umuntu, la madoda ke mase sesebenza ngawo. La madoda ngiyafuna ukuthi uma usebenza ngawo watshele ukuthi ngesonto kwibank account yakho yaseNetbank ufuna abafake emalini. Ngesonto kwibank account yakho yaseFNB ufuna abafake emalini. Ngesonto ibank account yakho yaseABSA ufuna abafake emalini. Ngesonto ibank account yakho yaseInvestec ufuna abafake emalini. Ngesonto kuTymeBank kwakho ibank yasefonini ufuna abakufake emalini. Labantu laba basebenza lo msebenzi ukudecorate ama account yakho ngemali wonke, but every week ungakwenzi ukuthi kube njalo ngenyanga izokuhlupha lona. Ingabi njalo ngesonto kuzobe sangathi i-pyramid scheme. Amadoda ke lawa apheleleke la madoda kasuke eyishumi uyawathatha ngokusebenza kwa insebenzo zawuthathe uhambe. Kodwa mhlazana uzowathatha ufika kumina uphethe imali ecash, uyafona ubuza ukuthi imalini, then umese usuphatha ke nokhamba. Ukhamba ubuze lo munye ukuthi yini ukhamba. Bantu bakethi acceptance there is Google in this time. Stop begging people for information. If ufuna ukhamba bhala ku Google ukhamba in English bazokutshela Clayport. Clayport in
isiXhosa ngizokutshela ukuthi ingqayi. Sithathu because singabantu be-social media namhlanje singabantu abafluid kwi-internet. Use Google to verify ukuthi yini le yini. Ufika-ke uphethe a-clay pot umuze kubabudokotela babusizwe bojala ufana uphile ekhetha umzulu amancesi uzothatha lo msebenzi. Siyabonga kakhulu babudokotela uyinyanga sisebenzele eThekwini ebuilding 12 iNedbank House Building ifloor esekuyona sise 19th floor dark room studio number 1. Siyabonga.